sekumele siyohloko zomthimba ngiphakathi manje. Uyini khona kuhloza umthimba? Bengicela umchazele bhuti ngoba mina nginalo ulwazi ngalo. Lalela-ke futhi sichazele. Mawusuke uyohlokoloza umthimba lapho khona nihamba khona nendlu lapho kuhleli khona insizwa zendawo. Nifike nihlokoloze kanje ngeinduku. Nibacela inselelo ukuthi abaphumele phela beze ngaphandle. Khona lapho nizoqhudelana phela qhude manekine izindala zombili. Asivele ukuze niyibone kahle lento lento. Asihambeni. Ayivele ikhaya. Ashone khona. Hlokoloze lapha sicela inselelo lapha. Singakhohlwa isikhathi sokuphuma kuyiwe esihlahleni. Akufanele kushaya ihora lesine sisengaphakathi. Unguzanguza ngasikhombise phela isihlahla njengomkhongi isiphule. Yebo. Sekuyisi isikhathi. Iy'phimbiza yakho wemkhongi. Phela esihlahleni kuphuzwa imbiza kamkhongi. Nembuzi yesihlahla siyayidinga njalo. Buzolethwa utshwala bungangamanzi obuphala izikhumba. Nembuzi yenu izolethwa nihlabe nidle. Ake nisho, umakoti uzogeza nini? Engageza nje phela ngokwesimanje senu. Engagezi ngamanzi. Kodwa wayephaqulwa ngumcaba. Uyozayo esicawini engagezile. Umcaba owayekade ephaqulwa ngawo wawunikwa unina eyochitha ngaphandle ekuseni. Umcaba wawuyisimiso nesibethelo sokuthi ehlala isikhathi eside kuze kukhule izingane zakhe. Wayethi uma eyochitha ethi ubani ehlale engabuyi emendweni. Akolo ukuthi senise ngobulando balingani bami. Yebo. Impela baba, sithi asiqale ngakho lokhu ukuthetha ukuze kungabi bikho ukushayisana kwembono mangabe sesihamba nalo udaba. Siphithiphithi. Hlela phela okudingekayo uma kuthethwa ubulando. Utshele nonyoko besondele ngoba nabo phela kudingeka bebe khona bezwe inkulumo ukuthi ihamba kanjani. Konje baba kudingekani makuthetha ubulando? Ngeke phela sikhulume kungeke sikuqabulayo. Kufanele uthole ukhamba lwamahabulo. Ulethe imbenge. Damahewu mayekhona ekakhulukazi kulaba abangaqhabuli. Cha, balingani bami akukho konakele. Besithi ake sizozwa futhi akukho lokusele nokonakele. Ngoba nami sesifika nje kuphetheni kwembenge ungise onke amaphutha akhona ngaphambi kokuba siqhubeke nodaba siphethe kahle kwembenge. Cha, balingani bami. Ngabe sikhuluma ilumbo. Uma sithi zikhona ezinye ikhisi ezasala. Ngoba nangasohlangothini lo mama azikho ikhalo. Siyabonga kakhulu ke balingani bethu ukuthi ayizekho ezinye ikhisi ezasala. Sesingaqhubeka sixoxele nje ezinye zenjabulo ngoba phela kuba nzima ukuthi siqhubeke udaba kanti khona la okushoda ngakhona. Siyabonga ukuthi hayi akukho wasala. Sesingaqhubeka sixoxele ezenjabulo ngoba siganiselana nje sisumndeni owodwa phela.
Bashiye no baba sodwa la esihlahleni. Beyongena lapha kaMbatha. Sebekhohliwe yini ukuthi mina phela ozogana lapha ekhaya. Phela wethakathile basawuthetha ukulanga. Ungangibizi ngephelo egogo Masibhekuza. Mina bengilindele ukuthi uthi basawuthetha ubulando kuphela. Muyekeni lo usanganisa omento. Mina nje ngifisa ukwazi ukuthi kuyini ukuthetha ubulando. Awukwangcono. Naba sebeqhamuka ukwashesha. Phela ukhetha ubulando izinkulumo zokugcina zokuxoxisana kwemindeni ngaphambi kokuthi kuyiwe esigcawini. Ikuphi okubalekile okusuke kukhulunywa ngakho? Izinhlangothi zombili sisuke ixoxisana ngamalobolo nangokuziphatha kwentombazana. Okunye ke kusuke kuxoxiswana ngakho ukuthi ke le ntombazana eganayo ayinazo yini ingane. Ngoba izingane eyithole ngaphambili kufanele zisale kubo noma izogana nazo. Uma izogana nazo kufanele zingeniswe ngokosiko kubuka mkhwenyana. Kanti kubaluleke ngani lokho ngosuku lodwa nje? Ngisho ngoba phela abakhongisiwe sebekhulumile vele ngakho. Isizathu ukuthi kuyikho yini konke lokho kwashiwo abakhulu. Isizathu salokho so kuyilokho kubalulekile ukuthi kuyaqondana nalokho kwashiwo abakhulu. Konje nithi kwenzekani mangabe izogaya nezinye ingane zeyindoda? Kufanele zingeniswe esibongweni somkhwenyane kodwa ngeke ziba amakhosana. Kwenzakalani ke emva kokugiya? Umakoti phela uphumela ngaphandle bese kuthi intombi bese ziyamlandela. Usezobuya namahele esephethe ingcayi. Isihlangu esincane nomkhonto. Hayi bese buya lapho ke uvulela ingoma esine. Bese asina kuzosukuma iphoyisa leintombi libuza ukuthi uyamthanda yini na. Awusho-ke baye bevume kanjani-ke uma iphoyisa libabuza? Kusuka impela esikamakoti ishaya iphoyisa ngesicipho. Oh, lizobe seligiyake. Lezinye insizwa ke igiyeke nazo. Oh, awumnandi la. So sejabulela ukuvunywa intombi ke ngaleso sikhathi. Hayi washo. Emva kwalokho ke iphoyisa lichitha isicawu. Hayi uyayazi yonke. Ngoba kusuke sekuzothengelezwa ke futhi ngakusasa. Oh. Iliphi iphoyisa elichitha isigcawu phakathi kwele intombi nelenkosi? Elenkosi elinegunya lokuchitha isicaba. Ake uyekeke manje ukubuza imibuzo engapheli. Buka sekuzokwenzeka konke lokho kade ukubuza. Kwenzakalani emva kokuchitha kwesigcawu? Umakoti uyagijima afuna ukufika kuqala ekhaya. Uma engene kuqala uzobahlawulisa abasemzini. Kodwa uma efike sebeze babeka umgoqo, kusuke kuzohlawulisa wona umthimba. Ngilandele mina. Insizwa ingami kude nezintombi niyazesaba izintombi ngoba nayo indawo yenu intombi zakini lezi. Insizwa lokho. Impimpi okusala ngathi impimpi. Insizwa lokho. Impimpi okusala ngathi impimpi. Insizwa lokho. Impimpi okusala ngathi impimpi. Awuthini? Awuthini? Ushinkunzi emda. Awuthini? Usu, hebe, usu, hebe, usu, hebe, usu. Bueno sal sigüeño. Sai sigüeño. Ishiyoni yotuke. Usigi. Ha ha. Bueno sal sigüeño. Duro sai sigüeño. Ishiyoni yotuke. Usigi. Ha ha.
sithetele wendona obengathenta thina wendona sishaywa zinsizwa hush hush ubana wengathinta thina wendona sishaywa zinsizwa ubana wengathinta thina Tele tunami Umano wengathinta thina Sishawa zensizwa Umano wengathinta thina Sishawa zensizwa Tele wendona Umano wengathinta thina Vendona Sishawa zensizwa Nenkani Umano wengathinta thina Ngiyabongela nabadala Ngiyabongela manje isawo sihola phambili zosola phambili phela uyokhombisa ngomunye
Saba utalupe undiwe kubilo wemsaba awutalupe undiwe ato kubilo wemsaba awutalupe undiwe anyane kubilo wemsaba awutalupe undiwe ato Urilu wemta aotaluke ujeni Urilu wemta aotaluke ujeni
Uyasho